ngishiswa ilanga akuyafana ngeminyama ngala kodwa iminyama vele ngokwebala. I don't know why ngiworried. Ayi samane ngishisa ngisekhaya la. Alamba kanjani Phumelela? Ngiyaphila futhi. Thaba yibona ukuthi amazi thabani. Kahle lempahla ya so sengicabana yilo moya lo. So sihambile bafethu nabafana i-boys trip sisoshabile. So manje sivukile khona abashaya ibhabhalazi nabo abaphuzayo khona ke abenza i-breakfast manje but uphele 2 hours benza i-breakfast. Angazi ukuthi yini lengaka kanti yabo, but ke mina I'm outside sengithanda ibe live yabo. Ngiyadla angeke ngikwazi I think 2 hours. Ukuthi amaqanda yini kanti laba wenzayo kuze futhi 2 hours bathi istove senza kancane. Lapho istove icala ku-6 bathi senza kancane. I understand. Yeah. Sana ngenitshengise ekhaya kunjani. Yabo manje sishoda ngamantombazane. Sishoda ngamantombazane manje sifuna ukwenza i-pool party ne. Yeah sibukile for the weekend. But ngizoyenza i-vlog ngisho ukuthi how much was it and ngifake wonke ama-details engiwafunayo. But ake ngize ngikwazi ukusho manje ukuthi ikuphi yabo. I can't say ukuthi kweli. Ngizowafaka ama-details on Monday. Because khona bazofika la bazosikidnap yabo, so angifuni ukuba sengozini. But ngizonplug and it was cheaper because si by 4 and if you divide that umuntu ugcina ekhokha 400 something yabo. So it was cheap compared to indawo esijwayele ukubukha. Yazi ukuthi letho lomunye emngani wami right. Ngisasho ukuthi isidinga amantombazane ukusuka ne-price. But i-price uyiqala late mhlawumbe ngabo ngabo 4 yeah. Ngoba manje sizodla siqedile ne. But ngesibhukudo lwandle just ukubona abantu then sibuye ngabo sama bahle sonke ngoba labantu abaqeda ukwenza i-breakfast sama 11 sibuya
njengoba sesilungisile vele I'm okay wena ngiyaphila inyama sama sesilungisile everything's right. Yeah, I think ngizophinda ibe live again ntambama ku-4 ingabe senimjaji ngithengele kodwa akusenanga ungipha uzowathatha mina ngile sobe nginawo umoya anginawo umoya but I'm so impressed ile ndawo le. Okay, ke browser because it's private nizo book KBZ and I want to book for an after party. Enkinga kuya ngokuthi ufuna kuphi indawo yabo. Kuya ngokuthi ufuna yiphi indawo. Anokuthi budget yakhe around Durban North. Ayikwa manje ayike ngicabanga ayikho. But uma ngiyithola ngizobuyela kuwena. Let me save comment yakho ukuze ngize ngikhohle. Yeah, ngizobuyela kuwena if ngiyithola. Jebs is also there. No. Akekho. Just the 4 of us. Sitting amantombazane ayi-4 noma u-8 yabo siba u-4 mhlawumbe kufika amantombazane awu-8 because yabo umuntu yedwa ezobamba 2 ngiyadlala bafethu ngiyayikhulumela but nani niyabona ukuthi ijokile. Encourage more viewers to share. Thanks for sharing. Lo muntu lo wenza breakfast uyaqala ukwenza breakfast ufuna ukubona ngizanikezele azobe senzele yona ningahleki ngizodla phela waba kunambile kodwa angimthini. Waiting for Maskand. Yes, one. Waiting for Maskand. Sebenza le ngoma zabo lezi ama drugs. Yeah. Sana ngitshengise le ndawo bezazi. Base ngeke ngitshengise ngaphakathi kwamanje. Tshengisa bi camera la. Kwavela mina manje. Okay. So this is a garage for one car, but it's khona space if you like khona ezinye imoto ezinye, yabo. Okay. Yabo isicapha lesi. Esamkhulu wami.
Isekhaya la. Okay, isekitchen lapha. Isekitchen. There's usink. Sasiwakha nobhuti wami omncane. Then i-breakfast sijwayele ukuyidla lana-ke as i-family. Yeah. Siyi-family of 5. Khona nama-camera-ke by the way. Kunama-camera yabo. Yeah. Then udustbin-ke loya silahla kuwona. Okay. Hayi kukhulu ukuhamba uzukhathaleke la ekhaya. Uhamba uzukhathale nje. Ngiyazi zothi isibhedlela ngisekhaya. Yeah, umpompi-ke lo wama-visitor. Makuthi uyi-visitor amanzi sikukhelela la. And then okay, yabo sidecide ukuthi iy'mbali zethu siy'tshale ngala. Yabo la ngitshengisa khona akukho right, yabo. So ekuseni njalo uma ngivuka ngiyafika ngize la. Ngizo-check ama-plants wami ngiwachelele. Yeah. Awukho umdolofiya la. Awukho umdolofiya, ama-plants lawa serious. Ama-plants are serious. Umdolofiya awukho. So niyayibona. It's an AS yayibona. Le yona le uyayibingelela ekuseni. Uyayibingelela ukhulume nayo usho ukuthi sawubona ufunani usho ukuthi usuku lakho ufuna uhambe kanjani. Le yemali hlezi abantu bathi unemali wena ngathi uthwele. Iyona-ke yemali le ingilethela imali, yabo la meva lawo iwona-ke ngiyijoja ngawo ukuze ngibe nemali eningi. Okay, akafikanga kubhuti lo ocoshaya oplastic. So yabo manje kungcolile. Thana ningicleanele ngoba isekhaya. Hey, ngizomele ngimfonele ngimthethise ukuthi wayengezanga. Okay, yabo la muthanda uyangena la, yabo muthanda uphume. Okay, uyabe singiphuliye enkulu kakhulu. Okay. Ngiyazi nothi yini manje ibhomu leli ibhomlani. Hayi, ngizonitshengisa. Ngitshengisa nje ukuvula kahle la. Ngiyasho ukuthi angikakahle, yabo. Ayikho-ke inyama ongayifaki la. Uyakwazi ukuthi ufake inyama yenkulube, ufake chicken, ufake beef, ufake yonke inyama iyangena-ke la. Iyangena, yabo. Yeah. Kuningi ngizitshengisa khona, kuningi. Uthi ngivale. Sayithenga e-US nomkhulu. Yeah, sayithenga e-US. Mase sebeyawudlala kumaskandi. Badlala umayidululu. Mikhamba amanzi-ke asiwahluphekela amanzi ngoba sinethenke. Yeah, sinethenke amanzi yabo siwathola la. Yeah. Bese kube ipipe-ke. Angithi ngitshenela ukuthi kuney'mbali. So uconnecta la. Yabo uconnecte then uchelele iy'mbali zakho. Ngiyayibona senibona isendi-ke manje ukuthi hawu sengisebeach. Cha, sinesendi vele la ekhaya. Asiyithathanga kodolwandle nje. Ikhona yayimilela sidalo nje. Yayimilela. Uyi-cheese boy kahle kahle. Ngiyona wangibamba. Ngiyona. Yabo. So ngivuke ngachelela, ngisachelele okwesibili but nje kunitshengisa ukuthi yeah,
ekhaya kukanje. Nawo la matshe ade ngintshena ngawo esawalanda le e-UK. So letshe leli ngiyalibo akwazi ulibona indawo letshe le ngisho ukhala walo ilona ke leli uma ufuna umjolo wakho uqine yabo umuntu wakho nje uma ukuthi nje ukhuluma naletshe uthi itshe umjolo wami awuqine tontoni letshe ke likwenzela yonke into yabo nigeza ngalo yabona ke ingakho emjolweni ngeke sihambe kahle ele inhlanhla letshe leli ya ushele ngomcebo sekuvela mina ke manje sengikhathele ukunivezela shintshwa phi la uyajola lapho uzongena le dip mina ngena noma ngicalapho engesinayo bashana ukuthi angikwazi ukubhukuda sazoba nje umdanto kodwa le ngizofunda khona kuhle yini ngiyabonga siyazama nje siyazama into ezincane ngisazonimema nje yabo ngoba siba 94 la ngizonimema angazi sisuke sibungazane kodwa nje noma sibungaza impilo nje sibonge nje ukuthi sisaphila yazi bafethu ukuphila nje kukodwa kuyisibusiso so nje kumele sibonge ukuphila yithi okay siyaphila akudingi ukuthi mhlambe kuze kube khona into enhleke eyenzakalile nje ukuphila nje kukodwa asibusiso leso send location usufike late nosibusiso usufike late kade ngisende location futhi sesiba 95 manje sizonela kodwa la ekhaya kodwa vele nizobe ningazile ukuzolala ngizoyenza iplan noma kuzoba khona abazofika ngo-1 bahambe ngo-2 abanye bafike ngo-2 bahambe ngo-3 abanye bafike ngo-3 bahambe ngo-4 ngicabanga kanjani ngoba ngifuna kube khona ongabonanga ekhaya azikho izintsha khulekani iscam lutho into eniqiniso ke la ngiyaniplaga kwangempela 1 hour hawu yazi u1 hour ngenza into eningi kanjani ngikhadla ubhukude ushuthe yabo ngoba leceli likhulu iceli shuthe wenze vlog iningi ongazenza nge-hour mina ndifuna ukuzolala ulale nobaqala uma uzolala naye uvumelekile kodwa umuntu uzolala wedwa cha uzoba ne-hour bese uyahamba don't invite us I'll go straight to the money plant ngihamba okay that's fine but yazi mina so mina ozokhuluma naye yabo then ufuna malini ngosuku ikhipha $1 esengikhuluma ngamadola manje yaba ngisuke ayifuni umuntu ofuna imali ukushesha cha mina ubekezele nje yabo thatha isikhathi uzosiphakela yini yes kodwa bewangakuhle umuntu afike nento azokuyidla yabo mina ngizonika ama-drinks ayakhona-ke nginitshengise ukuthi sebawasusile bawafaka efrijini baze ngizowaveza kwi-vlog ngizowaveza kwi-vlog sana ningihambe
yazi la sina into ecisha umoya egcekeni ukuthi ngingabi namoya kukona ukuthi umalume uhambe nokey so bengizocisha umoya ukuthi ungabi khona yabo kakhulu ngidide kakhulu anisangibona nokuthi sengiya ngakephi intshentile ngathi igciki lasekhaya likhulu naloya mnyango lo yabo sasiwakha nomkhulu yazi ngingene late awugaxa izaza sibone ukuthi manje amantombazana azochanela bafo hamba kahle kwamagigela nyawaza amalezi cela ngithethe ukuphuza yabo ubhuti osizayo la ekhaya akalaleli inini ngicela ukuthi angilethe into yokuphuza nako socingweni yazi kunamaphepha laphana egcekeni kodwa ulele hayi ngeke siwami siphuza idash yini dash hayibo ngiyangidida yini dash bafethu mina ngazi ijuice namanzi malume yabona uthathiwe yini bhuti ngithathiwe nabona ngagowa kanjani la TikTok ngithathiwe kodwa into engihlanganisa nabantu besifazane manje angisayifuni ngisamile kancane tobe ngicela ukukhwaza igama lami Twin X ayibo uyangiphika live igadiwe ngithathiwe ngazisatha nongenani ngiyabonga malume ngiyabonga asafaki nama-ice nje kodwa yabona nje abona bafethu kubalulekile ukuthi ngizalwe abazali abakucabangelayo ngoba si-rich nje la ekhaya abazali bonke yabo siney'sebenzi la zo-3 sazonivezela kahle uma ngiqeda ukuphuza la cela ufake glasses okay njengoba nje ethevuka malume bakhona nomalume la nihlala khona yabe ngisakhuluma bayangiphazamisa ukuthi kubalekile ukuthi uzalo abazali abakucabangelayo yabo ngoba yonke lento ekhona la ibona yabo awujengisa sancane lo ngimphezele khona to us cela udle nami imali yakho eyabazali le mali enginayo mina nje angazi ngabe ngiyini ukube abazali bamabekho ngabe nami mhlambe ngicishe ngifane nani yabo kodwa manje letha malume ama-ice siva ama-ice hayi kulungile ngizonibiza ninehlisa umsindo letha-ke nasi asayifuni angisayithandi le isisesha umoya
Yabo mekuthiwa ushabeni. Ningangiphani. Hayi. Amaqanda ayalunga kodwa. Oh, uthi ngibona. Uthi ngizobuza la. Ngidle lawa. Noma ngidle lawa. Imali makanjalo bazomtshela ngidle nayo. Hayi malume. Zoqosha. Bathi black. Ungabi kude ngoba uzokumemeza maduzane. Soda mnyama. Thami amaqanda lapha ayalunga. All right. Sanibona mina ngiyagcwala. Hayi uzogcwala ke namhlanje. Please recommend any IT certificates. Analysis ngicela ungidm ngiyacela ngizokuphendula ngicela ungidm ukuthi angisafuna ukushintsha itopic ngibuyele ka IT. Yabo namhlanje ngiyasikhuluma ngezinto egeneral. Angikuphoxa ayikabi ngisho nje kahle ngicela ungidm ngizokwazi ukuthi kuphendule. Lu yangishisa ke ilanga la. Ngizodinga i-umbrella. Ngithola i-umbrella lapho. Ngishisa ilanga la. Ayikho i-umbrella lapho. Kuyashisa la. Malungu. Cela uzongimuvele i-tripod ibe ngala. Ngiyasha la. Sunkissed. Liyangishisa manje liyangishisa. Ngimtshenile ukuthi la ekhaya sinayo le mpahla leyo controller ilanga. Awu manje ilanga lu 24 degrees like kushisa. But siyakwazi thina la ekhaya mesifuna ukuthi kunethe noma yehlike temperature yabo ibe 18 degrees kanje siyakhona ukwenza lokho. Yabo nje ish bafethu. Hey. Ngiyabonga malume. Ngiyabonga. Awuzohlala ba? Ukubavezela. Ngaze sizodinga umalume umusha ke manje unginika i-chess uthi ngizidlala ba. Hey. Bamba malume ngizokubiza mina ukuthi khona ekudingayo. Ungalethi ngashongo, Okay. Siyazwana? Angisayifuni le drink le. Angisayifuni. Coke nje bangineze coke. Yes. Baze baba omgijima umalume. Hey, ngibaqashile ngisafuna umunye wesi4. Makuthi khona udinga umsebenzi bafethu wokuthi abe umalume angidm. Ngidinga abanye nje umalume. No auntie ngiyabacela. Yeah. Uphiliphu kulami. Uzofika nawe. Nami ngangisho kanje. Yabo manje bese usufikile la ukubuyela emuva. Ufikile la. Kuyoze kulamula ukufa. Kodwa ngicabanga ukuqala
ngoba kusula vele ngisamncane nje nganginesifiso ukuthi okay mangikhula ngisize abantu abahlwempu yeah. So ngizoqala ngani ngeke ngize nginivalele ngaphandle yeah. Mina abantu bokuqala nje ngifuna ukwenza umcimbi ngihlabe inkomo ezo5 hayi kodwa ezo5 incane kakhulu asithi 10 inkomo ezo10 nezimbuzi zo15 nezinkukhu babadla inkukhu kuphela yabo azo10 bese khona nabadla ingulube khona nabadla ipork hlabeni nepork why ngithi pork yabona bayifake ngile drink le mhlabe ingulube ezo15 angithi yeah 15 ngenzela ukuthi ukuthi awuyidli ipork udla beef ukuthi awuyidli beef udla chicken yabo uyikhethele hey guys umuntu wami uyangichithela akwazi babuhlungu ungakhali thola omunye noma na umchithele umuntu wakho mekuchithela nje umchithele nawe kakhulu yeka umjolo yeah advice right kuna le ngitheni ubukila ngasekho umalume ngaphansi selihlisile la ngisayifuna ukule umbrella ngizobahlupha labo malume ngizothi ngifunani manje intobe kodwa dreamer ubako nje lasisi loya but I know isanemi yakhe uMadondo I think igama lakhe liqala ngo-S nanazi wodwa nanazi umina lo abanye abasangiboni mina umgodi wakwani umina lo ukuthi manje nje sengishintsha kakhulu ngangithi imali ngeke ngishintshe hayi ngiyahluleka angishintshile ngishintshile phela thina abadla izamba nikaPondo sizama ukuthi nathi siyibeke yabo ezingeni labanye abantu bathi kuhluli angeke ngichithele umuntu wami mina how should you enjoy ukuthi yakuchithele how kanti njani lo sisi twice how asayina nto lwandle iplan ngokuthi sezolwandle nje just because ubuka ngesibhokoti sesingena kwiphuli Manda! Why you? Yabe zomalume hey Ubuke uphethe manje. Oh. udlala lespeaker sakaTemu ispeaker sakaTemu lesasikhalayo ispeaker sakaTemu all right hey Mr. Voice Over ungafake lapha ngoba mina ngine-voice yakhona ukwenza ama-adverts man mhlawumbe sengithi i-adverts ka-Coca-Cola i-Coca-Cola iyanambitheka imunandi ngeke uphinde wome uma uphuza i-Coca-Cola thenge i-Coca-Cola ngelibuke leyo advert cha khuluma iqiniso ngelibuke hayi
bafuna i-VO ethi uba amantu azandi hayi Dobe, awuyelo dodwenza lapha washa imoto. Lo dodwenza lapha washa imoto. Right? uya act ngamnandi ama-actors wonke lawo cha ngachaza cha ish where is Azande? I think Azande is Joburg. Yeah, she's in Joburg. Bafethu behleli kamnandi la sekwenze njani bafethu niyangihlukumeza phela manje last time ngayivale live ngoba neningibuza the same question nonke bafethu lapho ukhona kwi-account yakho ukhona ningakhona ukuthi nihambe nisearch lapha bafethu niyibone i-profile yakhe niwabone ama-video akhe why bafethu kuhlukumeza mina hayi bafethu aninayo ipeace aninayo ipeace lapho naye ngicatha ube live nini 2 days ago ngicatha ube live nambona bafethu kodwa why nizobuza mina bafethu ngixoleni ndiyacela ya bafethu sebebaningi kakhulu bafethu asuyeke loya mbuzo leya unyaka wonke sikhuluma nento eyodwa awungeke bafethu hayi ngeke niyangihlukumeza wangempela yazi ngisabe ngisho ukuposta yabo ivideo yokugcina ngiyipostile uma ungasuye kuyona ufunda ama-comments uzobona ukuthi ngibuzwa u-Azande hawu angisakwazi bafethu ukuposta nje kade ngonani ngibulaleni ngibetheleni-ke izandla nithumela amasosha adubule nalobo malume ngihleli nawo hawu ngenzeni bafethu sengaze ngikhali yazi lana ngiyayiphuzela ngisoshabeni ngithi nje ngifuna uku-enjoya ngikhohlwe izinto ey'ningi but hawu uzodlala uTikTok wakho. Kulungile ayi kuba nomalume abahluphayo zanixosha sorry malume angizonixolela abashana bami ngizonixolela I think nami ngoba hlamba ngaze ngikhulume naye so akaze ngikhulume ngaye kodwa ngicathi ngawenza ama-video yabo ngasho ukuthi cala ehluleni kuleya mpahla leya ikhona ividiyo angazi ngisuse nabanje ukuze nje ngicela sisale sekuhlula anginankinga nje asihlule ziqhubeke phambili How Andis ngikwenze njani Andis ngikhoza yona lento leyo ukuthi selibhale igama la hawu Andis angiyena umalume obhlokha nayo kodwa manje ngizongenza inhliziyo embi ngomuntu nje onenhliziyo enhle oyilungele So shaba uthula. Sasa ekuseni before sambe sodlile breakfast Nyama sendela. hayi ngeke size kufaka Ingena. Kona ngibatshene-ke manje ukuthi sizodla kanjani blokha abezwa mos ngoba usexolisile asimxolele
ngokuseqolisile. Umuntu oxolisile uyaxolela. Cela ungenze moderate. Okay, Philani. Singikwenza. Kuyasiza nje kuba ne-moderator. Yabo useqashiwe manje uPhilani. Add moderator. Confirm. Ya usuyona. Usuyona. Nami. Okay, ngizowenza abantu abawu2. Ngizona abantu abawu2. Umahlaba noPhilani. Kodwa uma ngibona ukuthi abawenza umsebenzi ngizobaxosha sifaka abanye. Yeah, anikho permanent. Philani noMamhlaba anikho permanent contracts. uMazulu ayicela ukufaka uMazulu kokugcina. Hawu kunoMazulu abawu2 manje la. Sidlanini. Umalume lapha uyangenzela ukudla bathi Steph senza kancane. Ngizobaveza kancane umalume lapha ukuthi benza ukudla. Kodwa ngithemba ukudla abakwenzayo. Okay, sinama moderator awu3 yeah. Mazulu, Philani, block add. Cishe la block yabona ngisindisi. Yeah. Ayaphelele ke manje. Khona uNozibusiso Zulu, ilo wami ke loyo. Mase kuba khona umunye uMazulu ke loyo moderator. Khona lo wami uNozibusiso. Ngisayobaqala ukuthi benzani lapha edliwayo. Sa abazwanga ngicela yebo kwazi wanwa kamnandi ku Khona chef. hayi mina ngithembe wena Khona chef la relax. Hayi usikwama la. wenza ushatini beniphuza no ubalo odlala lo yaba ingoma le awuyazi oh uyayifunda uyazi dlala usaliwe phela awudlala usaliwe phela Kula ke hayi ukuzenzani wena. Kodwa usaliwe Ongana neyikwali, lapho hlala umnyango ngiyabo. Ongana neyikwali. kodwa usaliwe phela Kwa le ngoma yabo nogandaganda Hey, muntu besedake la thamlo. uTikTok uzostyle. yini le Samsung le kodwa iPhone engisimkhulu yalabo malume ay Uzongiyekela ifoni yami. hey why wina phi le phone le intambo esemqaleni hayi Umuntu abalonile. azakalamba nginika u5 minutes kube sekuvuthiwe kodwa Futhi. umuntu usengaza kudoba ukudla labafana lapha
waze wamuhle bhuti. Ngiyabonga sisenamile. Awu ngiyabonga. Ngabe usenamile usethathiweni. Ngabe khona kodwa sisi la sehlonipha khona kodwa. Ngoba mina ngimbona naye umuhle sisi. Ngathi soba nomalumekazi abaningi nje. Cha namaZulu. Ngasho nathi ngifuna isithembu. Sayikhuluma le. Sayikhuluma nje. Okay, sisazokhuluma ke maZulu. Usho ukuthi usenamile uzomvumela ukuthi azovusa ikhaya. Akazili uzodibhiza, uzovusa ikhaya. Hawu nango usisitathu. Sicela omalume. Ngizobaveza omalume. Angithi siseba live ngo-4. Manje silapha sobe sibhukude. Ngifuna nibabone banemkhaba akekho one-6 pack. Mina kuphela one-6 pack yabo. Banemkhaba bonke. But ke vele amantombazana awafuna imkhaba awafuna i-6 pack afuna imali. Yeah. Umalumekazi solo. Iyangigeja ke le comment. Angifuni ukuzenza ngathi ngiye-understand. Imali. Ba. Ngiyangiphinda kwathela ama-chips. Angiwa-enjoyanga. Ayangihluli. Ngathi abantu laba abasuke be-recover. Buzani kimi uyanginika udala. Ikhadi lihlala kuwena maZulu uyazi. Ngithi umalumekazi solo awumtholi. Sengimtholile umalumekazi, ukhona umalumekazi. Nizombona ngeflag la South Africa. Ukhona la ungigadile. Ayi data scientist bafo yebo I am. Uqinisile awanambithiseki awadliki. Ngithe ngidla kudla impela ngiyakudla kodwa hayi. Ngibonga umuntu wangiplaka ngale mpahla le number 1 ayibizi. Le ngivele ngicebe yona nje iya last abafethu ihlala noma 30 minutes. Yabo ngoba kade ngiyicobile ngabo sikhatsini manje u10 ngiyicobile ngabo 9 ngoba sizophinda ngiyicobe manje. Buzani maZulu ukuthi amalips amathambe kanjani. Soloku nje ngasebenzisa lo. Yeah, it's 100. Le ngiyayirecommend nje. Anyone nje ufuna amalips akhe afane nawami. Athengena naye Shandisi. Sishiswe ilanga ke manje. Awu omalume bangena ku live yami manje. 9 yangigada. Ngicela ukwezwa wentobeko. Ngifuna ukuzwa amalips wami. Asiqale sibone ukuthi umaZulu uyavuma. uMaZulu uyavuma ukuthi uPrecious ezwa amalips wami. Mevuma kumaZulu hayi angena umuntu onomono. Nanokuthi amalips nje. Yazi uKiss bafisa usho ukuthi umuntu adinela ukuthi ucabuziwe enye intombazane awu. Mina ekhaya siyacabuzana. Akusho lutho lokho. Mengihamba nje emsebenzini noma ngiyapi
uma uyangicabuza ubaba uyangicabuza yebo angazi noma ngoba si-rich la ekhaya senza lokho angazi kodwa nje ukhiza ke into enkulu uyangiphazamisa la malume uyangiphazamisa ha ubiza thina ngezinje hayi bahloniphi labo malume bathi sengiyona nifuna ukudla nami noma ngicishe live ngibe live ngo4 bafethu umcupha amawashi so besibhukuda lapha kukhona amantombazane amabikini nozobe ngigqoka isikhindi angazi ngibona ngigqoka isikhindi but namhlanje ngobe ngigqoka isikhindi ngizivezela sisispec ngizonivezela but ngizomakude yabo ngizomakude ukuthi TikTok ungangiblock yabo but no-6 pack phela mina ngangajim ngayeka mina ungifakele ama-slice 8 hayi mongabonanga-ke sho ukuthi usebenzisa i-Android nase ngikuvezile 6 pack sho ukuthi nami nginawo cha nje uzothakatha wena nje othi nje sho ukuthi nawe nawe uzothakatha noma vele usuyathakatha ngeke phela ukhuluma into enje hawu akwazi bafethu silale ngo4 but ngo8 bese sivukile angazi impilo le ayi ngeke saze saroda siwumphakathi hayibo niroda kanjani manje hayi cha ngeke shuthi nizokhokha-ke ngeke bafethu nizokhokha kodwa nenzani lapho eThekwini nenzani lapho nenzani hey amsazi-ke bengihleli kanjani shuthi mina ngibonile and ufisi ngiyabonga Precious shuthi ku-Precious kuphela ubonile the rest ababonanga angeke aqamba amanga akahlanye uPrecious akahlanye hawu umjolisi nami ngibonile hayi laba babonile sengizobavakashela emakhaya nga-1 ngizobabonisa ngiyabonga njalo laba babonile bakhuluma iqiniso laba bathi ababonanga ngeke ngibavakashele emakhaya wabo wentobeko uyawuqeda islices ngempela ngiyawuqeda mengalambile kakhulu ngidlo 8 but yini kuthiwa lambe kwangempela hayi ngishiya uthuku lofu just nje ukuthi phela ney'ngane zidle hawu ngintshela ukuthi hey ma content ngitshengisa yona but lento le bafethu ningayirecord into eyimfihlo kumina kodwa ngibona ngivele la sabancane sibo 8 so ngizoyiveza ya ningabeke senithi hawu siyakubongela ya nani sengivalelise la kubantu bami sebeyangibiza manje soba ne-meeting yabo funa ngihambe ngibathethise labo malume uzoba ubaba yebo ngizoba ubaba bafethu ngiyayithatha-ke imali ngiqala ku-50 imali yengane ya ukuze mayifika nje phela nayifike yabo ya isi right
No, sidla nawe. Abafethu. Esho ukuthi angijajile. Ngiyanqena nami end live kodwa sengicabanga ukuthi sibatshela imfihlo. Hawu maZulu. Bengivezela abantu abawu-8. Yabo le information isafe. Ngeke izipotshule. Akekho berecorder mina nawe. Nalabantu abawu-8 esaziyo. Ba. Check all this. Okay. No Pep. No Ackermans. Awubayi wahleli izitsha labo. Afuna ngithethe manje. Lapha inhliziyo yami inhle kanjani. Inkosi kubusise Yesu. Hawu, kanjani manje? Yebo. Hey. Yabo. Angithumela manje ophathe iPhone la kuphela yabo. Manje bafuna ngizothatha icontent yabo. Baba dependele kumina. So kuyangiphoqa ukuthi ngi-end live yabo. But njengoba sivumelene bafethu ngo-4 ngo-4 sizohlangana. Yeah. So besibhukuda la. Yeah. Nangizobe ngihleli no sisi uzobegqoka ibikini. Yabo. Masiqeda ukudla la siyobheka amantombazane. Mase sibuya nawo. Awaniklina ngani manje la? Awu, yabona nje.